Kanti unkosikazi kalowo owayewumsakazi woKhozi FM njengamanje osengumengameli wamabhinca ukhala ngokuthi akamnakile. Mbuko lesiletho uHle TV siyakubingelela nto esikuphathele zona zithi unkosikazi kaloyo owayengumsakazi woKhozi FM njengamanje osezakhele igama ngokuba umengameli wamabhinca uNgizwe Mchunu. Unkosikazi wakhe ukhala ngokuthi kade emcela ukuba amlande ezintabeni amlethe ekhaya njengalokhu ekholelwa ukuthi yena ungumuntu onesipho noma isiphiwo sabantu abadala sokusebenza ngokwelapha. Kepha sekuyisikhathi eside libika lolu daba kuMacingwane kepha akalisukumeli phezulu nokumenza agcine idlozi analo limlwisa. Kanti ubesenxenxa amabhinca ukuba amkhulumele noMacingwane njengesizwe kuyisona siphethe hleze ngasilalela. Kanti ngokubeka kwakhe kwividiyo eqoshiwe laphana-ke unkosikazi kaloyo ongumengameli wamabhinca uJuly Khuzwayo uthi uke wacela nakuMacingwane ukuthi uyacela ukuba athathe umkhwenyana wesibili ngoba akanakiwe. Mabhinca, I don't know, like, size sikaMacingwane Ngizwe Mchunu, angazi ukuthi why abantu besilisa bengakwazi ukuthi besiseke uma thina sifisa ukuba sinephiwe ethize. Like, I've been crying out loud emabhinceni ngimtshela ukuthi angikho right, and I've been telling uMacingwane ukuthi azongilanda ey'ntabeni ngisebenze abantu, but it's so sad because siyisizwe siziba nayo. Angazi noma isizwe siziba abantu besifazane ngoba ngenhloso yokuthi umuntu wesifazane ufanele ehlale egcekeni, ebe umuntu osebenzela igceke one way. I've been saying ukuthi idlozi lami liyangihlupha kakhulu, baningi abantu abangidingayo ukuthi ngizobalapha, baningi abantu abayothinta lezi zandla zami bephume bephile, noma ngabe ubayo isizwe sakuphi nakuphi. Uma uthintwe izandla zami uyophuma uphila kwami, and if I don't take this ancestral calling seriously, idlozi lami lizongibulala. I told uMacingwane ukuthi I want to take a second husband. I don't know why I said that, but I told him ukuthi it's because akangeseki kwisiphiwo sami sedlozi for too many years. You can even go on my Instagram. I've been trying to hide it. I went to school. Mese kumele ngigraduate, I don't. And I couldn't understand. I almost killed myself for, like, a depression yangiphatha. So it is so sad umuntu ongasupport isiphiwo sakho. Isiphiwo sami sikhulu kakhulu. Ithonga lami likhulu kakhulu. Isiphiwo sami, akekho umuntu oyophuma egcekeni lami eney'nkinga engasindi, and I'm just so tired and I'm exhausted to speak with umuntu ongangizwa, and if engangilandi la ngikhona namhlanje.